Noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo. Noma isimo simanzonzo. Udaba-ke oluhamba phambili laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke uGodole-ke kanye nomngani wakhe laphana-ke um bahlela-ke impi yakhe-ke laphana-ke noMayogathi njengoba-ke belingana-ke naye-ke uMayogathi kanye nomngani wakhe-ke laphana-ke uGodole. UGodole-ke somazi kakhulu laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke futhi-ke ehamba phambili-ke eyishoshovu ngempela-ke sayo-ke laphana-ke iqembu layo-ke i-MK Umkhonto-ke wesizwe mbukeli. Awuyizwele-ke nansi-ke le nsizwa ithi ngempela-ke ingamshova-ke yena-ke laphana-ke uMayogathi-ke ongumculi-ke kamaskandi osematheni-ke kulezi insuku mbukeli. Indaba-ke ayipheli kwesimanzozo kepha kuphela isikhathi siyabonga. Hey sanibonani wengane zakwethu. Cha ngiyihlalele angazi noma mayogathi omncane. Hawushoti inyawo man. Afiki naphansi lapha. Asifiki naphansi. Awu kodwa shoti kodwa ngathi ungconywana kuno mayogathi. Uyamazi mayogathi? Hayi ngimazi ubani loyo? Awumazi mayogathi? Hayi ngimazi. Awumazi lo cula umaskandi? Oh lo mfishane lo cula umaskandi. Hawu wathi wena wathi lo mfishane wena ungakanani? Hayi ngimude ngimude nakuye lo ngimude. Manaka mangingake ngisethi impi ngithi ake niqhwithane akuzwa lokhuyana mangingathi ake niqhwithane kungaba njani mhlambe kungalunga hayi mfethu mina ngambhidliza lo muntu loyo usho ukuthi ungamdibha phansi angambamba ngamawasheni umdibhe phansi ngimdibhe nje phansi uyazi iblazer wena ah akangithuseli lo akakuthuseli hayi lutho angithuseli manaka vuma ukuthi angisethi impi bese ningqubuzana awusethi impi sichulukuzane lapho ujimaphi ugoloza kangaka uyamazi uma ugathi wena ushaya ngenye ivoice baba engathi ukhulumela okuhambeni angithuzi ivoice ndo ye angithuzi ivoice mfethu hayi wena eyi ngeke cha eh, eh ngisazoke ngibaxhume ngifuna uma ugathi ngifuna nibhokane yazi mfethu ngathi mina mfethu ngiyodwa nje ngingedwa nje ngingedwa nje ngiwisa inkomo Yeah. Uma yogadi uzongenza. Hayi kahle wena ungawisa inkomo unamba bani wena? Ah, wena uyadlala uyadlala godole. Hayi ngeke uyise inkomo. Phansi. Phansi gidigici. Hayi kulungileke uma yogathi ke kodwa ngifuna before nizo nizoshayana. Ngifuna nike ngithi on your marks get set ready ungamshiya nangejubane. Ngithi go. Ungamshiya ngejubane uma yogathi? Ah ngingamshiya. Ungayishiya le blizzard? Ngayishiya. Hey hayi weshoti kulungile ake ngiyibambe mfana. Hayi bambe lapho. Uyalwazi udaba uzophendula. Asibonge.